ngiseGoli kwanyama kayipheli njengoba nibona intuthu nje la ngemuva kusika ukuthi ngishise bekushiswa izinto zami noma ngenze isibungu ingoba nje kudliwa inyama la ekade ngikhona lapha naphansi umsengi wamabhubesi-ke umsengi wamabhubesi futhi la ngempela ibhubesi-ke uyakhumbula ukuthi akusengwa nanoma ngabe ubani. Ngifuna ukubonga kubafowethu amini kubantu engibasizayo abafikayo la eGoli ngikhona eGoli bakhona nje nabanye kade besuka eCape Town bafikile nabo izolo ngiyababonga nabo kakhulu bathe babonga ukuthi sengisondele eduzane ngoba ngithe every Monday and Tuesday ngisuke ngila eGoli bese ke ngithi ngafishane ngifuna ukubonga nokuthembeka kwabantu nje abazana noDokotela uMncwabu. Ngiyanibonga kakhulu isupport yenu, ngiyanibonga kakhulu angeke ngiyilibale nithembekile kakhulu nithembekile kakhulu njengoba nje nami ngila eGoli ngijabula kwanise ngahlala ngidla amafuthi nje kuthiwa kuseGoli phela kanyama ngayipheli khona amazinto kade ngila phansi kwaMayimayi kade ngila phansi kwaMayimayi namhlanje ngilibhekisa phela ekhaya endaweni yaseNewcastle uyadla umsengo wamabhubesi. Ngifuna ukuthi kunina nonke enithola ama-product wami nazi ukuthi ama-product asekhona amandla omgodi asenza kahle kakhulu uvuma mlungu usenza kahle kakhulu uzonda indlala oil usenza kahle kakhulu bese ngithi kulabana abaphethwe no-double idwede noma ngabe imuphi umuntu ophethwe no-double idwede akakangithini ngizokucebisa ukuthi ufuna simthinte kanjani simphorishe kanjani kancane no-double idwede ngangithe anguphosi kodwa ngifuna abantu bayilandela bawulandilele abaphethe amaring wami futhi nabo ngiyafisa ukuthi bangithinte ngibatshele siwaphorisha nawo kanjani kuze azohlala ekwenzela yonke lento oyifisa. Niphile phela niphile ngiyanithanda ngiyatholakala laphana eSoweto endaweni yaseMfulo North Equays endaweni yaseMfulo ngiyatholakala khona every Monday and Tuesday and ngizothi mangizotholakala khona kuba kuhle phela mangabe uzoshayela inamba yami ka 073 219 664 ekutheni ubhuke ekutheni futhi mawusufikile ungeke uspend isikhathi esiningi umini. Ngiyanithanda phela niphile enhlana sezansi umhlaba wonke. Khona umama olapha eNamibia ngiyabonga kakhulu ufikile izolo letho futhi mawami uhambe kahle sizothintana ngendlela uyazi sizothintana kanjani. Ngiyabonga nje kakhulu ukubona bonke abantu abeza kumina la endaweni yaseGoli. Niphile phela niphile nonke. It's 073 219 664. Ama-product asekhona, ama-product asatholakala, ama-product asenza yonke into oyifunayo. Ngiyabonga. Bye.